ngiyabingelela ekseni egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Inhliziyo yami yamdumisa uJesu nangalolu suku siphinde sikwazi ukuhlanganyela ezwini lenkosi elithi iBhayibheli liyisinkwa sokuphila. Cela ke kuphinda ngikhuleke. Baba wethu ongcwele ngegama lika Jesu waseNazaretha, thatha ilungelo, izwi lakho liyaphila. Lambule moya ingcwele libe usize empilweni zethu, lisihlumelele, lisakhe, lidilize lezo zinto ofisa moya ingcwele zisuke, umise icebo lakho ngalo ngoJesu omgcobileyo. Amen. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu ekseni, inhliziyo yami ithokozile nangalolu suku lokuhlanganyela. Sibonga uJesu onamandla, uJesu ophilayo, uJesu wayinikela ukuthi thina sasifile ngenxa yephambeko nangezono sithola ilungelo lokuphiliswa. Sofunda ke incwadi ejwayelekile kaMatthew chapter 14 lapho uJesu bethi uhamba phezulu kolwandle. Umoya ingcwele kodwa ubeke kimi ukuthi ngithinte cishe ivesi lokugcina oJesu sebewelile ngale ngaphesheya kolwandle. Kodwa ngizoyifunda nje yonke leyo ncwadi, kodwa ke umoya ingcwele ubeke lamazwi engifisa ukukhuluma ngawo kakhulukazi ukuphilisa kukaJesu. Iyona nto umoya ingcwele ayibekile ukuthi ngiyidlulise ukuthi uJesu akagcini nje ngokuthi enza izinto njengana ukuhamba phezulu kolwandle nokuthulisa isivunguvungu nokunika abantu izinkwa baphile badle basuthe, kodwa kukhona inkonzo uJesu ayizela emhlabeni ukuthi abantwana bakhe ababizwe ngegama lakhe abalandela yena bahambe emhlabeni bengaguli, bahambe ukugula kunqotshiwe, bahambe bethatha ilungelo abalinikiwe lokuphila ngaphezulu kwezimo ezibahlaselayo. Ngiyafisa ke ukuthi ngiyifunde nje lencwadi yonke isibusiso. Ngizoqala from verse number 22 kuJohn Matthew chapter 14. Wayesecindezela masinyane abafundi ukuba bangene emkhunjini bamandulele ukuya phesheya aze amukise isixuku. Kushuthi wayejonge ukuwelela ngaphesheya kolwandle, kodwa kunabantu laba ayibanika izinkwa isixuku esikhulu. Wayesethi abafundi bakhe bawele bahambe phambili, yena kuzothi ukususa abantu babuyele emakhaya. Verse 2. Esezimukisile izixuku wenyukela entabeni eyedwa ukuyokhuleka. Sekuhlwile wayeyedwa lapho. Kepha umkhumbi wawususukile, amastadiyo amaningi emhlabathini ushukunyiswa ngamaza ngokuba umoya wawuphambene nabo. Ngomlindo wesine ubusuku weza kubo ehamba phezu kolwandle. Umufunda kuMarku yona le ndaba lithi iBhayibheli wabona ukuhlupheka kwabo olwandle. Chapter 6 ngoba itholakala lapho kuMarku yona le ndaba wabona ukuhlupheka kwabo olwandle. Ngiyayithanda nje leyo portion lena akayibhalanga uMatthew, kodwa ke usho njalo nje izwi lenkosi lithi wabona ukuhlupheka kwabo olwandle. Kusho ukuthi uJesu uyakwazi ukubona esimeni osuke ukuso, yikho nabo wababona bemelene nomoya olwandle. Lithi izwi lenkosi ngomlindo wesine ubusuku weza kubo ehamba phezu kolwandle. Kepha abafundi sebembonile ehamba phezu kolwandle bashaywa luvalo bethi isithunzi noma isipokwe.
bakhala ngokwesaba. Kodwa uJesu wakhuluma kubo masinyane wathi, "Imani isibindi, yimina, ningesabi." uPetro wayesephendula wathi kuye, "Nkosi, uma kunguwe, yisho ukuba ngize kuwe phezu kwamanzi." Wathi, "Woza." Kukhona enye indaba la leka Petro yokuthi wayethanda ukwenza yonke into eyenziwa uJesu. Ingakho ngithandile ukuyifunda ngala kuMateyu, ngoba ngale kolunye uhlangothi ayibeki kanjalo. Lithi iBhayibheli uJesu wathi woza. Nathi ke njengamakholwa ngiyafisa sibe uhlobo lwabantu abakukhuthalelayo ukuthi silingise yena uJesu njengaye uPetro, sishisekele ukwenza izinto ezazenziwa uJesu. Uma uJesu wayephilisa abantu, nathi simele ukuthi sikwenze, ngoba lithe izwi lenkosi, "Bhekani ngininikile igunya lokunyathela ofezela nezinyoka naphezu kwawo onke amandla esitha." Bese lithi lezi zibonakaliso ziyakubalandela bonke abakholwayo. Ngegama lami bakhipha amadimoni, babeka izandla phezu kwabagulayo basinde. Ngiyakunqamulela. Kodwa umgomo ukuthi uma uJesu kwakuphila abantu kuye, nakuthina badinga baphile. Sidinga sifane naye uPetro ukulangazelela ukwenza yonke into eyayenziwa uJesu. Ngithanda ke la iselithi iBhayibheli uJesu uma ethi uPetro, "Uma kunguwe ngibize ngize kuwe phezu kwamanzi," uthi uJesu woza. Imfihlakalo isekukhulumeni, imfihlakalo isokushoni. Leyo nto uNkulunkulu ayidinga, ngoba lithi iBhayibheli lethu ulimi lwethu liyadala. So ladala ukuthi uPetro njengoba ethi ngibize ngize nami phezu kwamanzi, lithi iBhayibheli wakwashaya ama-steps impela enyathela amanzi, wanyathela kuona ngathi uhamba phezu kwasimende. Lithi iBhayibheli ke lama sifunda, wehla ke uPetro emkhunjini wahamba phezu kwamanzi weza kuJesu. Kepha ebona umoya wesaba eseqala ukushona, wakhala wathi, "Nkosi, ngisindise." uPetro uba nenkinga ngenxa yokwesaba. Kade seqalile ukunyathela ehamba phezu kwamanzi enze njengoJesu. Lithi ke wabona umoya wesaba. Lento eyifiye isitha sokukholwa. Ukwesaba kuyisitha sokukholwa, isitha sethu thina bazalwane, ukwesaba. Noma ngingasakhumbula ukuthi likuphi lelo vesi elithi lokho engikwesabayo kungehlele. Ngicabanga ku-Old Testament. Kodwa umuntu into ayisabayo iyona emehlelayo. Ingakho njalo iBhayibheli malikhuluma lithi qina ume isibindi, ungesabi, ungabi naluvalo, ungaphela amandla. Liyasikhuthaza ukuthi asiqine. Manje ke into esikhubazayo ikona lokho ukuthi siba novalo, bese ke kwenzeka lento yokuthi Nkosi asakholwa. Ngize ngikhumbule kwenye indawo la likhuluma khona iBhayibheli ngokuthi abafundi babewela futhi njengoba bewela la. Lithi iBhayibheli ngalelo langa uJesu wayekhona emkhunjini kodwa elele. Baphinda bahlangana nesimo esinzima esenza ukuthi kube ngathi umkhumbi abahamba ngawo uyacwila, sewuqala ukungena amanzi. Bakhala, bathuthumela, besaba. Lithi iBhayibheli uJesu wayephumulele elele ngamuva emkhunjini.
base beya kuyena bamnyakazisa kuthi inkosi nanku sifa. uJesu ubasolela ukungakholwa. Ngenye indlela ukukholwa kukwazi ukwenza izinto ezibezingena kwenzeka ngenye indlela. Kodwa naye uJesu ukuze abe nako ukukholwa lokakhuluma ngako, lithi iBhayibheli waye uhlobo lomuntu okhulekayo, uhlobo lomuntu othandazayo. Nala kule ndaba sifundile ukuthi uma uJesu ethi abafundi abawelele ngaphesheya ngesikhathi bengena emkhunjini yena esusa isixuku, lithi iBhayibheli eseyedwa wakhuphukela entabeni wayokhuleka. Imfihlakalo yamakholwa ukuphila emkhulekweni, ngoba yonke into yethu yenziwa ukufunda ukukhuleka. Ukukhuleka kukunika isibindi, ngoba uma ukhuleka uhlangana nenkosi emkhulekweni, uvume izinto uNkulunkulu angajabuli ngazo. Inkosi ithokoze ngokuthi uza kuyo uzondlala inhliziyo yakho, bese ke ingimbathisa inkazimulo, ingimbathisa amandla. Othi uma wehlika entabeni kube kukhona izinto uNkulunkulu azozenza. Uma ke sifunda le ndaba njengakayiqedi, lithi iBhayibheli eseshilo ukuthi inkosi nisindise, uverse 31 uthi masinyane uJesu welula isandla wambamba, wathi kuye, awu wena onokukholwa okuncinyane, ungabazeleni na? Into eyenza singamukeli izinto uNkulunkulu asihlelele zona, noma nhloboni yento esifisayo ukuthi uNkulunkulu asenzele yona, sishaywa ukungabaza, idoubt. Lithi iBhayibheli umuntu ongabazayo akamukeliswa lutho. Ungabaza kwenziwa uvalo lokuthi uma ngike ngayisho lento ukuthi kuzokwenzeka ukuthi ingasenzeki. Mfisa ukusho nje ukuthi nisalalele, uma ugula musungabaza, ngoba unikiwe ukuphila mahala ngokuthi uJesu ashaya imvimbo ashayo. Lithi iBhayibheli ngemvimbo yakhe thina siphilisiwe. Kusho ukuthi wena yisho izwi ulikholwe ukuthi ngiyaphila ngemivimbo uJesu ashaywa yona. Awuphili ngoba uzwa uphilile, uphila ngoba ukholwa yizwi likaNkulunkulu. So uPetro usolelwa la ukuthi uyangabaza, ingakho esecwila engakangabazi wahamba phezu kwamanzi. Nathi siyakwazi ukunqoba izimo uma simi ngokukholwa. Kwisimangaliso nje empilweni yami njalo uma ngiyibuka ngibona ubuhle bikaJesu, ngimangale, ngicabanga ukuthi unyaka lo ka46 ngiyikholwa, noma sewuhlangene ugcwele next year ngizokwenza u47 ngiyikholwa. Ngineminyaka ewu45 ngahlukana nodokotela, kodwa kwakungelula. Kwadinga ngithatha impilo yami ngiyibethele, ngikholwe ilamandla asezwini lenkosi ukuthi umuntu uyaphila ngokukholwa ngeze. Ngithole nje imfihlakalo yamaHubo 103 uverse 3 wakhona othi yena othethelela zonke izono, owelapha zonke izifo.
ngase ngiya-understand ukuthi uma ethi uyazelapha ushintsha ayenzayo, so ngizonamathela kuye, ngizobambelela kuye, ngizokholwa yilelo zwi. Noma ngingahlaselwa yini ngizwe ikhanda, ngibiza igama likaJesu othe uyayelapha, ngizwe ikhanda seliphelile. Noma ngizwe ipain kuphi, ngibeka isandla sami ngithi ngegama likaJesu, ngoba yena uthe uyazelapha izifo, ngikubone kwenzeka. Kusho ukuthi ukuphila kwethu kume kutheni silikholwe izwi lenkosi singalingabazi. And ngiyaqinisa ukuthi ngisazophila, hayi ngeyikhwepha, hayi ngamandla, kodwa ngokukholwa egameni likaJesu. Likhona izwi engijwayele njalo ukulifunda uma ngilifunda eBhayibhelini elikhuluma nje into eyodwa, likhuluma ngoMoses. Lithi uMoses wahamba 120 years amandla akhe engafiphele, enganciphile, nokubona kwakhe kungafiphele. Manje uma ngiyibuka leyo nto ngibona ukuthi kupossible ukuthi umuntu aphile iminyaka eminingi strong, eqinile, engekho buthakathaka, ukuthi ke bonke abantu baba yileyo nto. Lisho njalo iBhayibheli, leyo nto oyikholwayo iyona nto oba yiyo. So ke kubalekile iJesu asilekelele sikwazi ukusizakala singangabazi. Noma ufunana emhlabeni uJesu ayibekile esandleni sakho ukuthi ufinyelele kuyo, musukungabaza, kholwa. Lithi iBhayibheli uma ukholwa uzoba nako lokho okukholwayo. Verse 32, sebekhwele umkhumbi umoya wanqamuka. Ngiyalithanda futhi lelo vesi. Unqamuka ngoba sekukhwela uJesu emkhunjini. Ngenye indlela uJesu unegunya lokwazi ukuthulisa isivunguvungu, unegunya lokwazi ukuthulisa ulwandle. Kodwa vese phela uyena walwenza. Lithi iBhayibheli malichaza lithi animesabi ngani uNkulunkulu owamisela ulwandle umngcele ngesihlabathi. Uthi noma ligubha kangakanani kodwa alikwazi ukudlula esihlabathini leso uNkulunkulu athi ulwandle lingadluli kuso. Ulwandle liyalisaba izwi kaNkulunkulu, liyalithobela. Nathi uma simi ngokukholwa sinelungelo lokushinto ibe khona, idaleke. Lithi iBhayibheli ulimi lwethu luyadala, sibiza izinto ezingekho zibe khona. Ngesikhathi ngisanda ukuyinikela kuJesu, ngifakaza ngitshela abantu ukuthi angeke ngize ngiwe ngiyodla izono futhi engiphuma kuzo. Bathi abantu ungaqinisi, uzobuye wehluleke. Ngikhulume, kwangilekelela ukukhuluma ngakudala kwabakhona. Ingakho ngiba nesibindi sokusho ukuthi le minyaka engiyiphilile kuze kube manje ngikholwa uJesu ungithwele, angibuyelanga emanyaleni engangiphume kuwo, ngiyahlangana nawo, kodwa wangenza lutho, awafinyeleli kimi ngoba ngimine engikhulumile. Lize lithi izwi lenkosi encwadini yabaseRoma chapter 8 verse 11, manizisho nina ukuthi ningabafile maqondana nesono, kodwa niphilele uNkulunkulu nikuKristu Jesu. Into eshiwo umuntu iyona esebenzayo, iyona esebenzayo. Lithi iBhayibheli lwathula-ke ulwandle sekugibela uJesu, umoya wathula, kwangabe kusaba khona inkinga. Lithi iBhayibheli basebethi-ke abafundi, ngempela uyindodana kaNkulunkulu.
baqinisa ukuthi noma kade kuthiwani kuyabonakala ukuthi ulizwi lo indodana kaNkulunkulu ngoba kuthi noma nje kunenkinga kodwa kubonakala ngokuthi makufika yena isimo siyashintsha. Ngimbonile uJesu efike emakhaya angenako ukuthula, efike emakhaya kuliwa kudlalwa iboxing, kodwa makufika uJesu indodana kaNkulunkulu lelo khaya kade kuliwa kulona kunqamuka ukulwa kube ikhaya lokuthula, kugcine sekuxoxwa indaba uma besho abantu ukuthi babelwa kanjani. Khona imizi lade kuphilwa khona ubaba asukela umama ngeBuxton, isitini lesesincane esibomvana, umama aphile ngokubaleka kuliwe, kodwa makufika igama likaJesu umangale uthole sebehamba bebambene ngezandla baqala impilo nje. Kufika umuntu oletha ukuthula ochitha zonke izimo ngoba ngempela uyindodana kaNkulunkulu. Abafundi bamangala bebona kuthula umoya. Ngiyaqinisa ukuthi nakumuntu nje personally, umuntu onengcokozelo phakathi kwakhe, uma kufika uJesu ngoba uyinkosi yokuthula, kuba nokuthula kuye lowo muntu, akabi nayo inkinga ngenxa yokuthi kufika umuntu oletha ukuthula, uJesu waseNazaretha. Lithi iBhayibheli sebewelile bafika ezweni laseGenazaretha, eGenazaretha, uverse 34. Lithi iBhayibheli athi ukumazi amadoda aleyo ndawo athuma izigijimi kulo lonke izwe langakhona baletha kuye bonke abagulayo. Ngilapho nje namhlanje, baletha kuye bonke abagulayo. Ukuthi noma ungaba nasifo sini, noma ngabe odokotela bathe ususalelwe izinsuku ezingaka uphila, noma ngabe banqumeni bakutshelani laba bama-scientist, kodwa ngiyaqinisa kuwena ukuthi uma sewuzwile ngoJesu, yenza isinqumo empilweni yakho sokugijimela kuye. Ingakho lalithi iBhayibheli balanda bonke abantu abagulayo baletha kuJesu, bamncenga ukuba bathinte nje umphetho wengubo yakhe. Bese lithi iBhayibheli bonke abawuthinta umphetho wengubo basindiswa. Ngiyakhuleka egameni likaJesu ukuthi noma ubani olalele lelizwi namhlanje, noma ngabe ucindezelwe enhloboni yokugula, noma ngabe kuthiwa icancer, noma ngabe kuthiwa isifo yosidlela amaphilisi uzufe, noma ngabe enhloboni, angiphinde egameni likaJesu, noma ngabe enhloboni, ngiyakucela namhlanje thinta umphetho wengubo kaJesu. Uzobuza ukuthi ngizowuthinta kanjani ngoba nanku uJesu akekho la nengubo ayigqokile. Ngicela wenze nje uthi nje Jesu, nami ngiyathinta, ukusho ngiyathinta umphetho wengubo yakho namhlanje. Njengalo wesifazane elithi iBhayibheli wayenesifo sokopha kwaze kwaphela 12 years. Lithi iBhayibheli kunganqamuki, kodwa esezwile ngoJesu, lithi iBhayibheli wanquma yena enhlizweni wathi
njengoba sengizwile ngoJesu angikhathali noma ngabe sengihlulekile sekuphelele 12 years ngixakekile, kodwa namhlanje usuku lwami. Uma nje ngingathinta umphetho wengubo, kusho yena hayi kusho uJesu. Ngenye indlela uphila yena ngendlela eshiwo uye. Uthi uma ngingathinta umphetho ngiyazi kuzonqamuka lokukufa okungiphethe. Lithi iBhayibheli ngempela uma ezwa kuthiwa kudlula uJesu wanquma ukuthi aye khona ayothinta umphetho wengubo. Ngiyithande leyo ndaba uma ngiyifunda. Lithi iBhayibheli uma esemthintile ngempela kwanqamuka same time ukopha kwakhe. uJesu wezwa amandla ephuma kuye. Usethi kuJesu uqalaza bonke abantanabo uthi ngubani ongithintileyo. Kwasho ukuthi uPetro lo wayeqhalaqhala vese lo efuna ukwenza yonke into enziwa uJesu. Uthi uPetro ungabuza kanjani Nkosi ukuthi ubani okuthintile ngoba sonke sikuthintile. Babegudle kuyena uJesu benamathele eduze kwakhe kodwa babengafuneli lutho. Lona wayenesidingo uyena umuntu uJesu ayazi ukuthi umthintile ngoba kuphuma amandla. Nawe ngenzeka ukuthi omunye wabantu nje oshoyo ukuthi nami ngikhona kuJesu kodwa awudingeli lutho. Lona wesifazane wayenesidingo wathi uma ngithinta umphetho noma kanjani ukufa kwami kuyanqamuka namhlanje. uJesu lithi iBhayibheli eqhubeka eqalaza. Owesifazane lithi iBhayibheli engenamahloni enamahloni kodwa ke azokwenzekile kuye. Lithi wayiphonsa einyaweni zenkosi uJesu wayitshela konke. uJesu wayesethi kuye ukukholwa kwakho kukusindisile. Ngiyaqinisa la kunina namhlanje nilalela ukuthi noma yini ekuhlasele thinta umphetho wengubo kaJesu. Phila ilanga lakho namhlanje lokukhululwa, ilanga lakho lokuphiliswa, ilanga lakho lokusindiswa, ilanga lakho lokuxazululwa kwenkinga zakho. Wabona ukuhlupheka kwabo olwandle ukuthi umoya uphambene nabo. Na uJesu kubonile lezo zinto ezikuhlukumezayo eziphambene nawe. uJesu uzile ukuzokhulula. Uthi uJohn mekhuluma ngaye uthi bhekani nanti iwundlu kaNkulunkulu elisusa izono zezwe. uJesu uzele ukuthi asuse izono. Okwesibili asinike ukuphila sibe nako kuchichime. Hayi nje ukuphila nje kuchichime. Ukuphila okapakayo. Ukuphila okwenza abantu bamangale ukuthi ngabe nguwe yini lo okade uxakekile kanti nguwe. Ingakho baze babuza lo mfana wayekade eyimpumputhe ephiliswe uJesu. Bebuza abazali bakhe, indodana yenu le? Kuyiqiniso ukuthi yayizalwe impumputhe na? Bebuza abazali. Bathi abazali yebo indodana yethu impela yayizalwe impumputhe ingaboni. Base bebuza abaFarisi ukuthi pho ibona kanjani? Lithi iBhayibheli abazali besaba ukuthi bazoxoshwa esontweni esinagogeni. Base bethi usemdala usekhulile buzani yena uzoyiphendulela. Lithi iBhayibheli base bebuyela kuyena ulowo ekade eyimpumputhe bambuza. Uyabachazela ukuthi hayi into ayenzile lo muntu engingamazi mina
yinye into ayenzile. Uvele wenza udaka, waqoba amehlo wami, wathi angihambe ngogeza. Mina ngenza into angitshele yona, ngahamba ngageza, manje sengiyabona. Base besho ukuthi lo muntu akalihloniphi isabatha, uyisoni babala yonke. Uthi lo muntu ovulwa amehlo angimazi noma uyisoni noma akasoni isoni, kodwa yinye into engiyaziyo ukuthi mina bengingaboni, manje sengiyabona. Na uzofakaza usho ukuthi lokho uJesu akwenzele kona impela ungenzele, wangikhulula. Kodwa thatha namhlanje isinqumo sokuthi wena uthinta umphetho wengubo kaJesu. Into emnandi ekuphileni ezweni lenkosi ukuthi liphelele, liyikho konke. Ingakho ke lalithi iBhayibheli amadoda esezwile ngoJesu aleyo ndawo athuma igijimi kulo lonke izwe lakubo langakhona, baletha kuye bonke abagulayo. Nami ngisho njalo namhlanje ngithi wena ogulayo, ngiza nawe egameni likaJesu, kuyena uJesu. Wena ogulayo ngocela into eyodwa ukuthi uma ufuna ukuphila namhlanje ubeke isandla sakho la ugula khona, ubize leli gama uthi ngegama likaJesu ngiyabonga ukuthi ngiphilisiwe ngemivimbo uJesu ashaya yona. Akube ilanga lakho lokukhululeka, akube ilanga lakho lokusinda, akube ilanga lakho lokuqaqwa kwezibopho. Noma nto noyibonayo engathi inzima empilweni yakho, nanti igama elikhululayo, igama elinikiwe ebantwini, igama abantu abadinga basinde ngalo, igama likaJesu. Bonke abathinta umphetho wengubo yakhe baphulukiswa, basindiswa, bakhululwa. Nawe namhlanje kungenzeka lokho. Angifisi ukuqhubeka kakhulu, kodwa into engiyicelayo yinye ukuthi cela uJesu empilweni yakho akuhlangabeze. Cela uJesu empilweni yakho ahlangabezane nawe. Vuma izono zakho. Ngibalithe iBhayibheli uma siyifihla izono zethu, umuntu ofihla izono zakhe angeke aphumelele. Uma ufihla izono zakho angeke uphumelele. Ingakho udinga uye kuJesu umtshele ukuthi Jesu nangu mina, nangu mina. Ngoba izono zisitha ukuthi uNkulunkulu angakwazi ukuhlangabeza. Sithintile enkonzweni edlulile ukuthi zakho udonga phakathi komuntu noNkulunkulu. Kuba uNkulunkulu noma ufuna into ethile angezwa, zikuthiye. Ingakho ke izwi lenkosi lithi ofihla isiphambeko sakhe akayiphumelela, kodwa osivumayo asishiye uyakufumana umusa. Uma uzohlangabezana nale ndaba yokuphiliswa, ngiyayithanda le ncwadi engiyikhotha njalo amaHubo 103, lithi yena othethelela zonke izono, owelapha zonke izifo. Kusho ukuthi iqala kubhidliza udonga olukuhlukanisa noNkulunkulu, bese ke kungena lenkonzo yokuphiliswa. Ingakho udinga wamukela uJesu kuqala, bese emva kaloko ubona isimangaliso uJesu akwenzela sona. Sengizokhuleka, ngicela uJesu akuhlangabeze, ngicela uJesu akuphilise, ngicela uJesu asuse iqalekiso onazo, ngicela uJesu akuvulele umnyango, ngoba uthe yena uma kuyena ovalile akekho ongavula, wathi futhi uma kuvule yena akekho ongavala. Akuvulele umnyango, uhambe emnyangweni ovulekile ongenakuvalwa. Zonke izinto zenzayo ukwazi ukuphumelela kuzo. Kodwa ngiyacela livume leli gama,
Ngitshela uJesu ukuthi Jesu namhlanje ngizinikela kuwe. Nginikela impilo yami yonke kuwe, ngihlulekile ukuyiphathela yona. Jesu, thabathi ilungele empilweni yami. Ngihlanze ngegazi lakho. Jesu, ngigcwalise ngomoya wakho ongcwele. Jesu, ngilekelele ngikwazi ukuma ngokwecebo olithandayo. Ngoba izwi lenkosi ligcizelele ukuthi uma abantu benako kwenyama bangene ekufeni. Ukunako kwenyama kungubutha kuNkulunkulu. Unyaka kwenyama kuthobela umthetho kaNkulunkulu. Cela yena kuJesu ukuthi akugcwalise ngomoya wakho ingcwele. Uthi Jesu ngiphilise namhlanje. Sengiyakhuleka. Ngiyakhuleka. Mtshela uJesu. Mtshele impela, mtshele. Ungabesaba abantu, tshela umuntu okwazi ukwenza izinto ezingenzeki kubantu. Ingakho abafundi babuza ukuthi onjani lo? Ungubani lo? Othotshelwa ulwandle nemoya lokwazi kumlalela. Lokukufa nje okuphethe kuyakwazi kumlalela uJesu. Sengiyathandaza. Baba wethu ongcwele, ngegama likaJesu waseNazaretha, ngiza kuwe moya ingcwele nabantwana bakhe abalalele. Uyababona izimo abakuzona, inhlasela ababhekene nayo. Ayifihlekile kuwe. Ingakho izwi lakho lithi wabona ukuhlupheka kwabo olwandle, umoya uphambene nabo. Ngegama likaJesu ovusa abafile, ngegama likaJesu elichitha impi yobumnyama, ngibiza lawo mandla anqoba ithuna uJesu avukile ngawo kwabafile kubahlangabeza abantwana bakho abalalele. Noma inhloboni yosiza ababhekene nalo, bakhulule Jesu, ngoba wezela kona bakhululeke. Bagcwalise Baba ngamandla kamoya ingcwele, bagcwalise ngokunqoba, bakwazi ukuphila emhlabeni bengenawo amahloni, baphile bethokozile, baphile bezubumnandi, baphile bezinjabulo, ngoba wena ungakubo, ngoba uyinkosi echitha ukufa yasinika ukuphila okungapheli. Thatha ilungelo, ima nezwi lakho ngoJesu omgcobileyo. Amen.